Alright. Yeah, no sineyinduna la zala Newcastle silaba Mkhonyane babona indlu uzombiwa-ke namhlanje ubaba Mkhonyane njengoba nasi kuyisimo sona esibi esenzakalala kodwa-ke namhlanje nanga amaphoyisa akhona amaphoyisa kukhona ne-forensic bonke abantu bakhona la kuzombiwa-ke umzimba namhlanje. Ntwana zami sifuthwa lesi sikhathi namhlanje la khona kuzombiwa umzimba kababumkhonyane sengihlaleni babumkhonyane isikhathi engathi ngihambe kulesi simo. Abantu basaqhubeka ekugcineni atholakale kodwa siyothokoza uma singawuthola usuku namhlanje encwadi ngesifotha. Siyabonga ndoda. Hayi, sibonge phela nomphakathi ujabulela ukuzwa lezi ndaba lezi ukuthi inkantolo igcine imvuna umamkhulu ukuthi akube uye ozokwengamela izinto zikababa uNkonyane ekhishwe la engcwatshwa ngesizotha. Umphakathi ujabulile ukhona futhi usazofika njengoba silapha nje. Siyabonga kakhulu. Sizolokhu-ke sin-update abafundi ukuthi kwenzakalani. Nommeli is coming, nenkosi might come. Bonke abantu nje abane-interest kakhulu kulolu daba bangase babe khona. Nanku nomndeni ukhona nawo uzoba ingxenye yalombiwa komzimba. Siyabonga kakhulu. Ngilela bonke abalaleli nababukeli ndawo zonke la bekhona. Igama lami nguSibongile Nkonyane, ngudadewabo kaMengameli uDr. E.T. Nkonyane. Namhlanje sila eNyonini la iy'nsolo zethu bezikhona ukuthi ubhuti ufihlwe khona ngokungekho emthethweni. Ngizokhumbula-ke balaleli ney'bukeli ukuthi ngoLwesine siye sahamba saya e-High Court eMaritzburg la ijaji lifike lasigranta khona imvume yokuthi sizomkhipha ubhuti sim-exhume somngcwaba ngendlela enesidima. Kuleyo oda-ke kwacelwa-ke umama lo kade ehlalisana naye umakhuzwayo ukuthi kuthi kushaya izolo ngey-21 ngesonto abesefikile ezokhomba la amgqiba khona, ngoba angeke ngisho ukuthi ingcwaba leli ngoba kulona ingcwaba umgqibile nje. Kodwa-ke sase siyezwa-ke masizwa ngomseshi ukuthi hhayi akafikanga, instead usefake incwadi yokugula ethi uyoze akwazi ukuphumela ngoLwesibili. Ngenhlanhla-ke i-court order bine-option yokuthi uma engaphumeleli la umndeni owawusole khona ukuthi ngazathi kuyingcwaba lakhe umndeni ungaqhubeka uzokhomba. Nangempela-ke umndeni uye wafika namhlanje siphelezelwa amaphoyisa, siphelezelwa abomakhelwane, siphelezelwa abafundisi, noma-ke kungangenanga wonke umuntu, siphelezelwa nayinduna yenkosi. Wangena-ke umfana kokuyena wadiscover le ndawo wafike wakhomba-ke. Kwase-ke kuyaqalwa-ke kwembiwa ngokomthetho wokwembiwa, abantu begqoke yonke i-protective clothing. Kwambiwa-ke belikhona nephoyisa ekade lithatha iy'thombe lithatha nama-measurements. Saphuma-ke into ey'ningi esiy'bonile, kodwa esingakusho nje ukuthi
noma kukhona ukuthi ey'nkundleni bekusabalala ukuthi ubhuti ube umuntu emkhulu, utshaliwe ungcwatshiso wenkosi. Kodwa-ke uma singase sibone la akade engcwatshwe khona nenja yakho noma ngabe uyithanda kanjani, angeke uzoyingcwaba laphaya. Ubhuti-ke akafakiwe ebhokisini. Umgodi wakhe angazi, ngeke ngizwe kuthiwa umgodi uba u-6 feet, awuyona u-6 feet. Abafana kade bemba lapha awuzange kufike ngisho eqolo, bekufika ngezansi kwezinqa. Nangempela-ke zaqhamuka-ke izinto ey'phakathi-ke, kwaqhamuka isikhumba, kwaqale kwaqhamuka amaplastiki, amagabheke amnyama abhalwe oThekwini, kwaqhamuka isikhumba senkomo. Kuthe kusuka-ke kwase kuqhamuka yena-ke usongwe ngoblanket, akekho ebhokisini. Wakhishwa-ke wabeka ngaphandle, kwaphinde kwaqhamuka esinye isikhumba senkomo, kwaphinde kwaqhamuka icansi. Kuningi izinto ebeyiphuma lapha, kuphuma imiqamelo, kuphuma amatshali, kuphuma amablanketi, kuphuma izinto zabantu esicabanga ukuthi mhlampe ngokuhamba kwesikhathi bayotholakala o-DNA babanikazi baleza impahla, ngoba uyazibona leza impahla ukuthi akuzona ezikabhuti, zincane ukuthi angabe uyayigqoka. Siwumndeni-ke sifuna ukusho ukuthi sikhathazekile, sibuhlungu ukuthi umuntu kade emkhulu kangaka abese ayofihlwa ngaleya ndlela. Kade sekuthiwe utshaliwe, utshaliswe wenkosi. Ithuna lakhe-ke bekungelona ithuna, sifice nje kuyindawo eflat yasivalwa ngamahlahla. Ubona ukuthi kudisguyiziwe ngoba uma ucabanga phela ithuna siyalazi, ithuna liba indunduma alifihlwa, wonke umuntu uyakwazi ukubona ukuthi ithuna leli, kodwa laphayana bekungelona ithuna. Sesimtholile kubhuti. Asenelisiwe-ke siwumndeni ngoba mangabe sevulwa ekuzweni kwethu kuthiwa wawa ekhaya, kodwa manje sithola ugcwele igazi ekhanda, ikhanda lakhe lipoqokile kangangoba manje sesisacela ukuthi sicela i-postmortem siwumndeni. So kuyabaka forensic-ke manje bazothatha over ukuze saneliseke, ngoba hayi ngiyacabanga ukuthi sesicela ukuthi sizwe enye i-cause of death. Ngiyabonga. Lana sikhuluma nomhlonishwa la ubaba uJamuluti wakwamhlongo okuyena induna yakule ndawo. Mhlonishwa, nalo usuku lokugcina silibonile, siloku nabantu besibuza indawo ukuthi kwenzakalani. Naku namhlanje sila mhlonishwa. Lithini igama elibuya enkosini nakuwe njengonduna yale ndawo? Cha baba, ngibonga kakhulu ngoJamuluti wakwamhlongo baba seshe neyinduna la enyoneni ngaphansi kwenkosi ukubheka. Ngingathi nje usuku lanamhlanje lube usuku oluhle kakhulu, olujabulise nomphakathi kakhulu, ngoba into obufuna umphakathi yenzeke, kwenzeke nobulungiswa, kugcine kwenzekile. Ngampela lapho bekusolakala khona ukuthi kukhona lapho kwenzeka khona umkhonyovu, bafikelwa abomthetho, bafika nabazempilo, kwafika abaloya, kwagujwa laphaya, samthola umengameli egqitshiwe lapho, bengangcwatshiwe ubegqitshiwe. Ngoba bekungenabhokisi lapha, kungenalutho, kuzikhumba nje. Igilamkhuba zimgoqe ngekhumba, zamfihla, zanqamula amacembe ehlahla, zawaphosa lapha ukuthi kunganakeki. Imbi lento-ke abayenzile laba abayenzile, ngoba inkosi vele yayivele ingazange ivume ukuthi kufihlelwe umuntu. Kodwa kithe-ke asilandele kuze kuba sekugcineni, senze sure ukuthi ngampela umuntu uyaphuma lapha eyayithe engafihlwa khona umuntu. Ngampela umuntu simtholile. So-ke asikakayiboneke njengamanje, ngizohambisa i-report back kiyo kusasa ukuthi kwenzekeni, ibone njengoba naye bethe akhona amanyathelo ezowathatha endaweni yayo, njengoba inawo amagama abantu abafika kiyo bezofuna indawo la yabasayinisa i-attendance register, kunamanamba phone abo, yonke into. Shuthi sekuzobe sekulandelela inkantolo-ke lapho. Ngathi lokho nje baba, ngibonga.
kuyaqala ukwenzeka into nje kule ndawo. Hayi kuyaqala impela ukwenzeka into enje futhi ke nje mina ngathi lokhu ngazalwa mhlawumbe ngina 57 years manje ngikhona akaze ngibone into enje umuntu ekhishwa emgodini esefakiwe kwaphela amaviki nje lana nje kuyaqala nqa impela ayikaze beke into enje sethuku. Siyabonga mhlonishwa elegcina lakho nje ngathini kumphakathi mhlawumbe nelizwe lonke njengoba wonke umuntu ade ibabazalenda. Cha ngibonga nje impela emphakathini wala enyoneni nesupport okhombisa ukuyisupport sisupporta abantu bakwaNkonyane ngoba lento lena eyenzakalile ikhombisa ukungabi nanhlonipho kubantu nokungahloniphi indawo yenkosi esiyakhele. Umuntu uma edelela induna edelela inkosi udelela nesilo uqobo. Laba abantu abenze lento ngibona ngathi abantu abangaphathekile kodwa ke ngendlela umphakathi osupporte ngayo njoba nje namanje kukhona nje usagcwele la esontweni ngibonga nje kakhulu nakiwe umphakathi. Ngiyabonga baba. Angibingelela kuwo wonke umuzi wakithi wasezayoni ngiphinde ngibingelele kwi-South Africa yonke bafowethu igama lami uBishop uTB Ngcobo. Ngifuna ukusho ukuthi ke namhlanje sibe nesikhathi esingesihle umndeni ibandla omakhelwane ama leaders abekhona ngesikhathi kumbiwa umzimba kababa uNkonyane. So lokho kusho ukuthi namhlanje ke umzimba kababa uNkonyane ubuyela ngokusemthethweni kuMangcobo oUnkosikazi omdala enikwa ilungelo iHigh Court yasePietermaritzburg ukuthi ke yena nomndeni nezingane nodadewabo nabafowabo abawungcwabe ngendlela esemthethweni umzimba kaPresident uTE Nkonyane. Bafowethu siyazi ukuthi akuyona igambling le. Futhi siyazi ukuthi nisigxekile abanye basigxeke kakhulu thina ebesifuna kube khona ubulungiswa kulolu daba lokulahleka komzimba nangempela kumzimba bafowethu watholakala ugqitshwe ngemumva kwezindlu zakaNkonyane nakhona sikhuluma ngomzimba obukwazi ukuthi uthumba ubuthatha isikhumba ubuthatha izingubo lokho bekuchaza ukuthi ke igodi belingashonile neze phansi egcineni vele bekuyogcina embulekile ilwane noma izinja ebezikhona around. So asikumemezeleke bafowethu ukuthi uNkulunkulu usilekelele sizomemezela kumngcwabo kababa uNkonyane again simngcwabe ngokusemthethweni and sigunyazwa umthetho and futhi nenkosi nezinduna bezikhona ukushayelela isipikili sokuthi bonke abenzi bokubi bangaphinde balibeke eNewcastle. Kusho ukuthi laba abantu okuyibona ababulale ngisho ibandla likaNkonyane babhaliwe phansi inkosi yathi iyabadingisa kunye nomnikazi wabo endaweni. So kusho ukuthi ibandla likaNkonyane selinikezwe iauthority ukuthi liphinde likhule kabusha. Siyabonga kuchairperson wakaNkonyane, siyabonga kusomlomo wakaNkonyane, siyabonga kubo bonke abefundisi abathatha isikhathi sabo babakhona bakwaNkonyane, siyabonga emndenini, siyabonga kubefundisi especially uBZ Nkosi nobaba uNtshangase. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi sibambisane size sifike la khona sithi justice has been served emndenini wakaNkonyane. Siyakubonga lokho. Kube buhlungu kakhulu bafowethu ukuthi sibhekane nalesi simo. Angifuni nokusichaza ukuthi senzeke kanjani kodwa the mere fact is that sigcine sona ke si-exhumiwe isidumbu sabona futhi basi-identifya abakwa
Nkonyane, khona amaphoyisa, abameli, kukhona nabakwa forensic, kukhona ney'nduna, wonke umuntu obekhona lapha bafowethu. Siyabonga nomphakathi ukujabulele kakhulu lokhu okwenzekile eNewcastle, ukuthi iqiniso silimele noma kukubi noma kunjani. Sifuna ukusho ukuthi njengamanje alimile leli cala, belikwi-emergency, now selizobuya libe kwi-standard where bonke laba benzi bokubo bezojeza, ngoba kufanele bajeze ukuthi bakwazi ukuthi benze ubuqhophololo obumbi kangaka. Abantu ke bathi bayakhala ngathi no Cebo Lethu akakabi inkampani esingayikhipha ibe msulwa kuyo yonke lento eyenzakela. Akakabi inkampani esoyikhipha ibe msulwa elandela ama-ethics okusebenza komncwabi, ayiwalandelanga ama-ethics okusebenza komncwabi. Siyazi ukuthi ke kuningi esikubukile sakubheka sabona ukuthi khona iplan ebikhona ukuthi kwenzeke ngalendlela okwenzeke ngayo. Siyabonga ke bafowethu, siyaxolisa futhi at the same time kubo bonke abantu ebebebona engazathi isidingo sokuthi ambiwe besingekho. Siyaxolisa lokho, ngiyazi feelings are different to this one. Nakimi futhi nami bengeke ngisheshe ngivume ukuthi umuntu ngithi akambiwe, but kwenzakeleke ngoba iqiniso bekufanele libe khona. So uzongcwatshwa ke, somemezela kuwo lama social media, sizomemezela ukuthi funeral inini kababa uNkonyane. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, siyabonga ekugcineni umzimba kababa uNkonyane ugcine utholakele. Hey, ibe yinde na indlela. Hey, umndeni ukawayihamba indlela ende ebuhlungu. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ulahlekelwe ilunga lomndeni wakho kodwa ungakhoni ukulifihla ngendlela eright enesizotha. Umuntu omkhulu kangaka kodwa sengaze angcwatshwe njengenja. Noma ngabe kuthiwa bekwenzakalana emhlabeni obaba uNkonyane asaphila, kodwa angicabanga ukuthi bekuyisifiso sakhe sokuthi angcwatshwe kanje. Ngoba bazalwane nisayophendula emazulwini, nisayophendula Nkosi yami. Engathi nje umoya kababa uNkonyane ungalala ngokuthula. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.